Mfowami uyabona esimene esinjalo ngoba isimo esesijwayelekile. Mina engingakusho mfowami asihlolisise ukuthembeka. Ukuthi lo muntu uthembeke kangakanani. Uyabona nje into yokuqala. Endulo kwakuthi makuthiwa kuyenzeka mfoka Phungalenje. Angithi uyazi ukuthi intombi mayiqomile yayimisa iduku. Iyayisuke itshela umphakathi ukuthi kahle kahle mina ntombi yakwaSibanibani angisafumaneki uyayibona. Noma kanjani ke uma ngabe intombi siqomile kuzoke kube khona ukuphathaphathana kwabantu abaqomene uyabona. Nokusondelana into esifana nalezo. Kodwa laba bantu besondelana benjalo ngesikhathi sakudala kwakusomwa. Kwakungelula njenganamhlanje indoda izwe ishaya isifuba ithi mina ngishaya amatshitshi mina. Kodwa lawo matshitshi ayiwakhokhele. Cha kwakufuneka ukuthi at least akusonywe kunokuthi uthathe ubuntombi bomunye umntwana nje just kanjalo nje. Ngoba lento yobuntombi yayiligugu kakhulu. Nabo ke sekwenzekile lo muntu wathathelwa ubuntombi isoka elithile. Angithi lamroba ke ngoba phela siyaroba sizinsizwa. Kwakuphinde futhi kubaleke ekuthenini lo ntombazane abe neqiniso nokuthembeka. Ngoba esintwini umuntu okuthiwa akasenabo ubuntombi kufanele mawumthatha Phungalenje ngelanga uzomshada kwakukhona izabe ezithile ezazenziwa ukugeza leza zandla zaleza insizwa. Yebo lento ibukeka njengani njengenhlamba kodwa kwakuyinto eyayithi noma ayethi umuntu wesimame ngicela myeni wami ovumile ukuthi ungenze umama weleli khaya before ngizongena ekhaya lakini ngingangcolisi ngalezi izandla esezingibambe kangaka ngicela ukugeza lezo zandla. Uma zingageziwe kwakhamba khambe ngempela kuthiwe lezo zandla ziyavuka usenza lento abathi ukucheat ngalesi sikhathi sanamhlanje uyibona. Kodwa ke umbuzo usuthi labantu besikhathi sanamhlanje bayachaza indloko. Abachazi kangangokuthi noma kuthiwa kuyenzeka Phungalenje uyitholile nansi intombi waze wagcina mhlambe ulala nayo before umshado. Mawungena emzini kababa walintokazi kunale yankomo ekuthiwa inkomo kaMama. Yayiphumela le yankomo ukuthi le ntombi ikwazile ukuhlala ngentombi lo mama ukwazile ukuyikhulisa kuze kufinyelele lesi sikhathi sokuthi isindala. Uyangizwisisa? Nako ke sebabuthatha umntombi. Ungakufike wena emzini womnumzane uthi angiyikhiphi inkomo ekhaya kaMama. Cha. Yinye kuphela into engathi mawukhuluma lelozwi mhlawumbe uzwakala. Uma ngabe nomntwana. Baba umntwana engekho uzawuthini? Kwakunalento uyangizwisisa? Kwakunalento yokubeka ilahle. Babehlolana abantu bakudala. Manje inkinga basahlola. Uzongiphikisa ngumnumzane ngithi mina umntana wami wena uyilokuzana. Usukele wazongithuka la. So ukuthembeka kubalekile bafowethu. Ngoba ukuthembeka yiko lokho kwenza ukuthi senze izinto ezingamabibi endleleni yabantwana bethi bazama into enjani eqondile. Uyangizwisisa? Kwenzeka amabibi ekhambeni kwabo vele lawo mabibi azoba khona. Sengimrobhile umntwana kaSimelani ezofuna intombi yami lapha ekhaya. Ngamrobhi inkomo zakhe. Kusasa masebe nenkinga angithola impendulelo. Ngoba kufana nayo lento esiyibona namhlanje ukuthi indoda ithatha amalobolo kabili ngomuntu oyedwa. Oh inonzonzo le. Uwathatha kanjani amalobolo amabili ngomuntu oyedwa? Umnumzane ungathembeki awuthembekile. Abantwana mabethi benza utho liyaphambili. Lento ngiyafisa ukuthi abantu abadala bayivamise. Hlalisani labantu phansi. Nibabonisa ubungozi, nibabonisa ubuhle, nibabonisa ama role ekufuneka bawadlale. Bese bevuma ukuthi siyawabamba
noma cha kube yilungelo labo ukuze kusasa lento eyenziwa omama abangafundisa abantwana nangu seyabuya udoli wala ekhaya owandela